Genesis chapter 41. Bingelele sentoni wakho. Bingelele sentoni wakho. Genesis chapter 41. Genesis chapter 41. Siyathanda kakhulu, siyabingelela futhi nonke. Nkulunkulu abe kahle ukubonga. Genesis chapter 41, verse 25. So this is for 33. We are the 36. Ngicela sifundele lapha endawo. Bese siya ku 42 verse 2. Verse 25, 33, and 36. Then soyafunda Genesis 42 verse 2. Lapho makhulisa kwababhalayo kunencwadi lapha kuMateyu verse 23. Kwabafuna ukufunda kabanzi bhala uvakashele incwadi kaDaniel chapter 2 28, 29 no 45 amavesi. Uzocosha noma uzodla okucishe kufane nalokho, ngoba uNkulunkulu kwesinye isikhathi uyenza abasemagunyeni bakhathazeke ukuze laba bacindezelwe noma laba banganakiwe bephakanyiswe kubhekiswe igama labo. Uma sibheka indaba u-40 chapter 40 sithola uJoseph asejele achaza noma axazulula noma achaza iphupho. Nangempela omunye wey'boshwa wasizakala waphindela esikhundleni sakhe. Udumo lwakabonakala noma udumo wangalithola noma ngepromotion wangayithola. Ebenakho kwesinye isikhathi ukuthi mhlawumbe ngathi ngiboshiwe maboshiwe into engasiliqiniso. The gift uNkulunkulu angipha yona ngeze ngiyisebenzise. Uma sifika ku-41 kanti uzokhunjulwa aphakanyiswe kudunyiswe uNkulunkulu. Asifunde ngalolu hlobo. Ihlosisa uJoseph uchaza amaphupho kaFaro. Uma uzofunda ngale ku-chapter 4 uzothola ukuthi wawachaza noma walichaze iphupho kodwa bengasiye kaFaro. 25 uJoseph wayesethi kuFaro, iphupho likaFaro lilodwa. uNkulunkulu umambulele kuFaro ngezinto azozenza. Wabe nesambulo la through ini na amaphupho. Kepha yakhathazeka inkosi ngoba incazelo yephupho ingalazi ukuthi lisho ukuthini. Kanti nje iphupha into engeyichazeleke iphinde ingayazi ukhona lokufuna kisho kuphi na etilongweni ukuze naye azophakanyiswa ngenxa yani na yesithembiso iphupho alithola kanjani na emncane na 17 between 16 and 17 years lapho konke kunjani na umkhothameni. So yakhathazeka inkosi la umkhathazeka kwaze watholakala ukuthi uJoseph uthole ithuba lokuthi akhishwe ejele ethi iBhayibheli wahlanzwa emva kokuthi aphuciwe wagqoka kahle waseyiswa kuphi phambi kwani kwenkosi. So la ukhuluma indaba yani na exaka inkosi nethimba layo elikhulu. Asifunde futhi uJoseph wayesethi kuFaro, iphupho likaFaro lilodwa. uNkulunkulu umambulele kuFaro ngezinto enjani na azozenza.
kanti uNkulunkulu uyambulelana ngezinto enjani na azozenza. Ngoba nje sinemndeni engabe mhlambe ayisweli ngaleyo ndlela, kepha uNkulunkulu ukhona wabambulela abathola isikhathi sokudlala. Sinemndeni engabe ayisweli ngendlela eswela ngakhona, kanti uNkulunkulu ukhona abambulela abathola isikhathi sani labe na7 years wendlala wenana na7 years wani na wendlala. Ngenzeka mina nawe sidumuza kulo 7 years wendlala, ukhona omunye khona la mhlawumbe uye lo owambulela wathola isikhathi sani mhlawumbe abamkhulu kakhulu ukuthi acela incazelo ivakeli ithi lenihluba kakhulu ukuthi acela incazelo. Wathi leke ngabe ngiyocela incazelo ngene ebandleni ngenzele ukuthi incazelo kubantu ngoba ngangayikhona ubani ohlakaniphile ongayikhona ngcono kunami. Wabulala isizwe, wabulala umndeni, wabulala umshado, kanti bezoba ne-provision yalo 7 years wani wendlala. Mhlawumbe naye uJoseph benalo ilungelo lokuthi hayi Nkosi wena wakufaka empilweni ingonanga lutho, yilo nkosikazi wakho noma ile sikhonhlakazi sonkosikazi wakho wanalela sona kube ngingangenzanga lutho. Joseph benalo lelungelo ukuthi angasho lezo zinto lezo, kepha wabuka injongo kabani, wamesaba ubani na. Yingakho sithi umvuzo wokulalela. Umvuzo wani na? Umvuzo wokulalela. Isizathu sokuba liphindwe kabili ukufaka kungukuthi uNkulunkulu usenqumile lokhu futhi usenqumile lokhu futhi uNkulunkulu lendawo uzuyiphinda ngakho na kabili kuyiveza ngendlela ezahlukahlukene. Uthi Joseph uNkulunkulu usenqumile la asadingeka ifasting la asadingeka umthandazo ongapheli, sekudingeka umuntu ozozwa into uNkulunkulu kanjani na aseyinqumile. Ngoba uNkulunkulu mesenqumile akekho kumelana nani nesinqumo sikabani sikaNkulunkulu. Uthi uJoseph isizathu sokuthi le uNkulunkulu ayikhulume noma uyiphuphe uphinde uyiphuphe indaba ukuthi uNkulunkulu njani already decided on the matter. Noma ungafasta angeke usashintsha, noma ungahuba thonilanga awusashintsha lutho. Into ezokusiza ukwenza lokhu uNkulunkulu kanjani na akutshela khona ngoba yena unjani usenqumile. Uyazi ukuthi uNkulunkulu ngempilo yakho nokuzila, uyazi usenqumile. Le video balizoqala uyazi ukuthi unqumile. Lo nyaka nje uzophela mina nawe siyazi ukuthi unqumile. Saqhubeka nezinto zethu. 33 ngakho-ke uFaro makafumane umuntu okhaliphile. Number 1 sakufuna uthola umuntu onjani. Sithe masifunda ngale kuProverbs chapter 1 siyakhumbula ukuthi incwadi yezaga yenzani iletha ini na umbona ngathi noma wazi uhlakaniphile iyangezela ini na inhlakanipho. Lithi iBhayibheli lawo lithi uFaro athola umuntu onjani okhaliphile. Awusatholi lothando uwe, awusathola lohambisana nemizwa yakho, usuthola onjani na okhaliphile uzefaseke ini isinqumo sikaNkulunkulu. Mina nawe senze izinto ngani na ngemizwa yethu. Hayi lona angimuzwa kahle, lona unjani angimuzwa kahle. Lithi iBhayibheli akathola njani okhaliphile. Le ndaba isifuna abantu abakhaliphile manje. 7 years wenala, 7 years wendlala ifuna abantu abakhaliphile. Hayi ukuthi ngaphandle sibone ukuthi indlala iyasondela. Sishoda abantu abanjani
ukhaliphile. Siyakwazi konke kokubili, sonke abantu abanjani na abakhaliphile manje. Noma sibeka abantu abanjani abangakhaliphanga, la sinamandla khona wenza njani na ukubabeka. Ufale benamandla la ukubeka ini na abantu. Lokhu kusomyalelo. Makafumane umuntu onjani okhaliphile nokwazi ukuhluza ini na izinto ezifuna ukuhluzwa. Uma izinto ezifuna senjani uyihluze. That's why yonke into eyenzakalayo abantwana kaNkulunkulu sibuka kuphi na emehlweni kabani na kaMoya Oyingcwele. Sibuka ngeso nani likaMoya Oyingcwele. Umuntu okwazi ukuhluza izinto. Uma yinto ayihluze bese ayihlukanisa. Lokhu kufanele kuhlale la, lokhu kufanele kuhlale kuphi. Umuntu okhona ukuhluza izinto. Akayithathi zonke ngoba zinjalo. Ngabe uyahluza yini la? Ambeke phezu kwalo lonke ini na iGibhithe. Lokhu ufuna bewe kuphi? Phezu kwalo lonke ini iGibhithe. Ukuze kumelwane nani na nalezimo ezibili. Ngoba abanye bethu sayasanda nani na nenhlanyelo. Ngoba inhlakaniphi njani ayikho. Ngisibekile lesithombe lesi silahlele kodwa manje sibakanga kahle. Khomba inqolobane ngekhathi kudala nenqolobane manje. Ubani wazi inqolobane ngekhathi kudala? Inqolobane ngekhathi kudala ubani uyaziyo. Mhlawumbe ngizokhomba lesithombe lesi. Asiyazi. Ngihlisa ngazini omncane. Asiyazi inqolobane ngekhathi kudala. Asiphela lolwazi asishele nezingane zethu. Inqolobane ngekhathi kudala. Inqolobane bekuyisilungu lapho ukudla emakhaya. Noma kushuthi ibe ngesinto kakhulu. Inqolobane la bekubekwa khona ukudla kuphi na emakhaya. Uma noma bekutshaliwe kunamathanga namabhece. Siyawazi amathanga. Siyawazi amabhece. Uthola lapha kwenqolobane ngoba ibiyakhiwa ebaphezulu. Bethelo legodile kuphi phezulu ukuze uma kuba nemvula nayo yonke ingakhona ukubolisa ini ukudla kalula. Uthola lamabhece la ngaphansi kwenqolobane uma ungena phakathi uthola umbila yonke into bese kuthi ke ikhibeni noma ekitchen uthola njoboni yombila lapho kunekitchen. Why kitchen? Why kanyelo ibilekiswa ekhibeni noma ekitchen? Siyafunda abantwana bosiyapha. Why ibilekiswa ekhibeni noma ekitchen? Ukuthi njani? Angithi ekitchen iyaphekwa. Kuba nentuthu ehlukahlukene. So ezinye izilwane ayikho ukungena ezokwenza ukudla ini na? Naturally bekuyindlela yokupreserve noma ukugcina ini inhlanyelo uzofika ikhathi zani zokuyotshala. Manje kuze siyavumelana. Ingigcinwa njani inhlanyelo ukuze ingalimali, ihlukaniswe futhi nokudla okunjalo ufuna kudliwe. Uyithole lapha ekhibeni la ibeka khona isigcwele nentuthu yonke into. Kanti iyagcinwa, sithi preserved. Uyavuma ke Nkosi yakho uvela kancane. Yayibekiswe kitchen ukuze igcineke inhlanyelo. Noma itshalo phansi ingaboli lula ngoba inokuzana ithola intuthu isikhathi esinjani eside yagcineka. Asiphumelele lapho iqolobane. Inqolobane yamanje laba aphila kusethu kadanje. Bathi ithani lamanzi leyapha. Umujika lapha ya kunethani nje lide phepha yayithani lamanzi. Ime njalo inqolobane zamanje. Uma ukuphola ku-Witbank uyayithola zingama concrete tank amaningi. Ilagcinwa khona ini na ukubi. Kodwa asibuye nawo. Indaba ibesetheni nomuntu ohlakaniphile ofuna kuse noma abangaphezulu na kwabo bonke eGibhithe akhona ukwenza izinto zinjani na zenzeke ngesikhathi sani senala. Sonke siyalithola ithuba la. Kodwa sithi sonke sisithuba lokuthi sijabulise.
Lenza impilo yethu iye phambili. Lenza impilo yabanye abantu iye kuphi na? Iye phambili. Akusithi sonke esikwenza lokho. Njoba ngisho ukuthi kunamakhaya umuba awasweli ngendlela lapho ufuna eswele ngayo. uNkulunkulu wayendula lento isikhathi sisekhona. Wathi usekhona umsebenzi sebenza and make what a provision nokubeke kuphi na esilulwini mhlawumbe le interpretation yangabe bikho. Kwaba yinto njengoba seyicabanga but incazelo wangabanayo. Namhlanje sizothakazela lokho. Ukuthi le thuku maliphinde lifika yiba incazelo phela manje ngani na ngezinto uNkulunkulu aseyinqubile ngempilo yakho. Ukuze ungafika isikhathi sedlala ungakhali ngaze isikhathi senala singakafiki. Bese ikhona isikhathi senala namanje sisekhona futhi wenza ngaso. Therefore uFaro makenze kanjalo aqoke izibonda zengamele lonke iGibhithe ukuze ziqoqele ingxenye eyodwa kwesihlanu yesivuno esizotholakala kule minyaka enjani na esikhombisa isivuno eswazi. Naleqotho ayibeke ingamele lonke live laseGibhithe. Akaqhubeke Faro abeke indvuna kuyo yonke iminyango yalelive. Leti ndvuna tiboshithatha ingxenye yesihlanu yesivuno kulo lonke laseGibhithe ngale minyaka yenala lenkulu. Dibuthe konke lokudla ngale minyaka yenala lesikhombisa lentaba. Konke tikwende ngeligama nangemandla aFaro. Tikubuthele emadolobheni lokudla bese tiyakulondvoloda. Lokudla ke kutawugcinelwa lelive kuthi kudliwe ngesikhathi sendlala letakwembesa iGibhithe yonke kuze live lingagubhi ngenxa yendlala. Ukuze izwe lingagubhi ngenxa yani na? Labe beqokiwe bebethatha 50%. Ngibona la ngesimuko bebethatha 50% bawugcina. Bengadliwa yonke into. Ngoba kunesikhathi sizayo esibuzayo ukuthi inala ukwahlangana nawo. Bengadliwa yonke into. 42 verse 2 lapho ubaba abathumela 42 verse 2 ivile kuthi kunekudla le eGibhithe hambani niyesithengela khona singaze sife sibulawe indlala. Sifundele futhi ngivile kuthi kunekudla le eGibhithe hambani niyesithengela khona singaze sife sibulawe indlala. Ngizwile ukuthi kunokudla kuphi na eGibhithe. Le eGibhithe hambani nenjani niyosithengela ukuze size njani na singabulawa yini indlala. Namhlanje sibulawa indlala ngathi inala ikazi sibekho. Ingane zethu zibulawa indlala ngathi abazali abaningi ukuthi basebenze. Kunamuhla ingane zethu zibulawa indlala yezwi ngathi uNkulunkulu akakhulumi. Ngathi iminyaka yeprovision ayikazi bebikho. Baze bethi ukuba ikhuluma bezwe akubonakala nokubonakala ngosiyami ukuthi wasebenze eGondwana ngiyaqala ngesakho sami ngicabanga kakhulu nangasebenza khona. Kube ngathi uNkulunkulu akazawenza umusa. Sivela njengabantu
abantwana athi uNkulunkulu akaze akhulume kithi. Ngathi akazasho lutho futhi kithi. Ngathi akazasiyale ngalutho. Ngathi akazasikhuze ngalutho. Mhlawumbe saqhubeka senza le ndlela lethu sicabanga ukuthi uNkulunkulu uzoshintsha, kanti uNkulunkulu useqhubile. Saqhubeka sicabanga ukuthi umthandazo kuphela usidamulela, kanti yinto uNkulunkulu eseqhubile. Uthi Jakobe hambani nithi, mina ngizwile lokudla. Ngizwile ngani na? Amalini yosithengele ukuze singafi sibulawe inyama. Mhlawumbe kuyisombululo seyinkinga esibhekene nazo namhlanje. Mhlawumbe kuyisombululo somndeni wakini obhekene nazo namhlanje. Bathi lethuba lafika. Noma sebeshilo ukuthi ukhona ejele. Ochaza lenkinga obhekene nabathabele. Lo uboshiwe yike khona lapha baje uright amandla. Wasebenza amandla akhe. Sebethelile ukuthi usizo khona wathi ngeke akamana bonele ejele. Usuzwile ukuthi isombululo sona wathi akuze kwenzeke. Mina vele ngaboshela into engekho ngijeje namhlanje uye lo. Namhlanje ufuna usizo lwami ngichazele. Ebenani ilungelo lokuthi amazi. Ebenani ilungelo lokufihla. Alindele le7 years yendala. Besatshela abangani bakathi ngasho uzombona. Mlindele le2 months uzombona uzodonsa kanjani. Ngoba yena besazi ukuthi kuneminyaka yani na yesomiso. Ebenani ukuthi amakhale eceleni abiza abangani babo. Noma batshele nasetshela phansi uzombona. Nethi baphela lonyaka lo uzombona uzokala donsa kakhulu kangakanani. To prove ukuthi mina ngikhosi uNkulunkulu. Mara kenza kanjani? Konzo ixolele yaqala phambili. Inkonzo yokwenza intando kaNkulunkulu yaqala phambili ngaphezulu kobuhlungu abamzuse bona. Lithi iBhayibheli wathi laphuma netejele wageza waphuma ekhanda wathatha wagqoka ingubo ezintsha ayike indawo yakuyo wayesiphethe enkosini. Akatholanga isikhathi sokuhila, akatholanga isikhathi sokuhamba kuze ukuthi Nkosi yami njengoba ngabemvelele kwenzakaleni mhlawumbe iqiniso lavela noma livela cha waqeda ukuphupha wageza waqonda enkosini. Mina nawe senza kanjani? Siyavuma basonile, siyavuma basikimazile, siyavuma sikule inkinga esikuzo yibo, siyabazi siyababona. Basi intando kaNkulunkulu ithini intando kaNkulunkulu la sikhona manje. Sizovuma beqhubeke bese bebulawe indlala mazitsheliwe. Kuthi ngaphandle kwamuzobona ngeke. Ngaphandle kwangeke nasi. uNkulunkulu lethu itshele mnamekho ngeke. Hayi noma nivalo basiyavala. Bangayimane befuna ukuthi bafa. Bangalala kanjani babelala indlala ngeke. Mara uNkulunkulu semthelile. uNkulunkulu sekhulumile. Uyiqinisile sokuthanda. Namhlanje uyiqinisa futhi. Namhlanje uyiqinisa. Namhlanje uyiqinisa futhi. Namhlanje useshlaleni sikafana usazosho ukuthi mina ngeke ngizinceke. Mina ngeke ngizimbize usizo lwakho ngidingi futhi. Angeke phaze lesiboshwa. Namhlanje inhliziyo yakho usayidrisha lokho futhi. Ngamane ngihlale nabaphupho ami nomndeni wami. Already vele sengiyinkosi. Ngiyasidinga siboshwa. Already I'm the king. Isiboshwa ngesidingi. Ngesidingi isiboshwa. Kodwa mhlawumbe sona siphethe isombululo sempilo yakho. Lo 7 years obona wathi wenala. Think about 7 years wenala. Lo 7 years obona wenala. Think about 7 years wenala. Ngoba kunesikalo lesiphetho qinisa. Ngoba kunesikalo nani na? Angikale ngise ngakho.
nomlingani kuhle sishadile mari nesiphethe ukuthi siyofika njalo sazi konke esiqalo kunesiphetho sendawo lo sana Yesu wenala usebenza kanjani uyamdumisa uNkulunkulu uyaphakamisa igama lakhe labantwana kuthende ngabo ukuthi wena umsebenzi abazophila bayaphila yini na lesizwe esibheke wena siyasizakala yini na isibheke kwafuna khetha abadali abahlakaniphile abashutha izinto uze ifamily lokho asikiyeke nje kuzosilimaza lokho after 5 years uzobulala umuzi ngabani after 5 years uyabulala umndeni mari lutho siyathula after 5 years kube kusho mina nawe ukuthi vele sibone ukuthi umuntu uzoshayisa sibonile uzoshayisa bese uNkulunkulu adunyiswa nini bese uNkulunkulu adunyiswa nini mina nawe sibibele ukudonsisana ngamamaphupho usinikile the vision usinikile the interpreters noma abachazi kwesikhathi siphile bona senza njani noma emva kwalokho after sichazele siphuma nasihambele phezulu ukuthi mina hayi no 7 years wenani noma 7 years wendala ufika kanalaba nawo isizwe sibenefita njani because ku chapter 42 sizwa ubaba kaJoseph athi ngizwile ukuthi kunokudla kuphila eGibhithe ngaphandle kwe-interpretation eliphupho bebezofa uthi abantu inosithekela sidle ukuze njani na singafi bayafa namhlanje siyababona mari mina nawe ithuba sitholile bayafa siyababona uze usho ukuthi uyabona le 3 days uzopheka uyahamba lo uya 3 days uzopheka uyahamba uhlobo lwendlala lukubambile uyalwazi base wenzi lutho futhi awunankinga futhi awuthinteki futhi awuzeke ndawo mari uhlobo lwendlala lubambile uyabona and uyalazi with the wisdom oyithanda ukhulekele kuwo ukuchazela ukuthi lesimo sisho ukuthini mari mina nawe cha yebo wangopha ufake ejele akabhadle nalaba buphaka ningibona nje ngapha uye ejele akaqhubeke nje nalaba buphaka angineka not available okanye usuchazela ukuthi angeke ngizwe nesiposho mina angeke ngizwe nesiposho yimi engiphethe la eGibhithe nizolamba nibula wendlala sizolamba sibula wendlala ngathi uNkulunkulu akakhulumi kanti uNkulunkulu uyakhuluma ngathi abachaza abekho kanti abachaza bakhona inkinga kwesisikhathi sinempakamo kakhulu ukulalela nokwenza ini na izwi likaNkulunkulu umvuzo ukulalela basi lendlaleni yaseNkezi ngenxa yani na lo Faro watshela wathi hey ungibona ngila uma ngile phakathi ejele hey kunensizwa lapho yangichazela amaphupho kwenzeka ngendlela enjani na esho ngakhona waqhubeka no Faro wenza njani na walalela wabiza uJoseph wenza njani na walalela futhi amaphupho wachaza ngokwentando kabani na kaNkulunkulu namhlanje sifuna ukuthi asifune ukulalela sazi kakhulu ukuthi singalalela sesihambe kakhulu empilweni ukuthi singalalela sesikholwe kakhulu ukuthi singalalela futhi ifika indlala befe abantwana bakaNkulunkulu ufe umndeni wakho bafe komakhelwane bafe nakhona besizakala ebandleni ngoba uNkulunkulu akalimisanga lebhahala ulimisele ukuthi kube nabantwana abakha kanjani abazoya khona lithi iBhayibheli wozani yini lonke njani na nizothenga njani na mahala izwi lelo lithe kanjani mahala ngalebe wothe ukudla uze benge kuphi na inyama zimi indoba mari ukudla lokho ikhali mshini mari ukudla lokho
singene siphume Sunday to Sunday malokudla akho baqhamuke namasala belinde ukuzothenga ukudla bajike nawe empty futhi bakhambe nenhliziyo elambelizwe bafike babathe baguduza bajika endulisweni babathe bajika bathothi izwi alikho baphume benedlanga indlala bahambe naye emakhaya bafe babulawe indlala kalokuleko kuhambile siyacela ungayilimazi ungayisoli uma ungathi lesikwenzayo kuyizeleza ungayibetheli ungayilahli ungayilimazi but umekhuluma namhlanje uyiqinisa inhliziyo yakho umekhuluma namhlanje uyiqinisa nalabo sukubobuka nje hayi basale befa vele ngiyazidala la izongena basale befa yenze udumo laNkulunkulu ilist uma liduliswe yena yenzela udumo labani na umvuzo wokulalela ngifuna isikhulume ngalo ungalaleli manje la ungayithatha le nkulumo yakuyishintsha izobona ukuthi kuzofa abantu abangakanani isihlalo sobukhosi besiyontenga ubuse ayisizwe manje babula wendlela abantwana bakho babone konke ngala ukuthi bayafa manje inkosi uhlala ehlalweni kule yamanzima kodwa sinayiqinisa inhliziyo zethu namhlanje uNkulunkulu usakhuluma namhlanje futhi usekhulumile namhlanje sizokhuluma inhlakanipho sifundile kancane incwadi yezakhe asigcwalele inhlakanipho uNkulunkulu abenze Oh